yakhumbula sika Nongoma the other day siyobhabhadisa abantu beqeda ukusindiswa. Now kukhona elinye idam elikhulu, it's a dam elikhulu, idam ichibi siyobhabhadisa khona. Manje kuyashiya ukuthi kunenyoka lapha. La nyoka le ihlale njalo kuba khona umuntu olahlekayo. Now uma sesifika khona sesiyobhabhadisa kwaqala kwangazathi kuna imvula, yabo, it's a rain, kwabasengathi kunemvula. Ngathi mina hayi siya khona siyobhabhadisa noma ingana la eduzane kwethu ingani le kude kodwa sizobhabhadisa namhlanje because we've got the authority. Okumisa onke amandla obumnyama ame athi nse because we've got the authority. Uma sifika khona there was something eyayenzeka because le nyoka le yavele yawaphuza wonke amanzi, yawadonsa onke, kwasala nje ichibi elingena lutho. Sibuka engathi insomi into yenzeke emehlweni ethu. Ngajikela kubo ngathi ayabuya amanzi, ngikhuluma amanzi awekho kodwa ngithi amanzi ayabuya. And that is the authority. I-authority ilamandla akwenza ukhuluma izinto ngefaith. Ngoba mawungenayo i-authority, i-faith ayisebenzi. Noma ungaba ne-faith engakanani kodwa ungenalo igunya. Oh my God, oh my God. Glory to Jesus. Now uma ngithi amanzi ayabuya, and habuya, umebuya amanzi abuya enolaka. You know, now wabheka asiyanyakaza athi kanje. Sasondela nengcebo zikaNkulunkulu sama kanje, sase siyathandaza, sabusisa isiziba. Kwasuka into enkulu yaphuma, yaphoseka ngaphandle. Yathuma iphoseka ngaphandle. Ngathi yes, egameni lika Jesu onke amadolo ayaguqa, zonke izilimi siyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. And that is the authority. The authority, it's the power to stop the powerful forces of the devil. Uthi ma kuqhamuka amandla obumnyama eqhamuka egwadana, uthi wena yima ngegama lika Jesu. And that is the authority. Hallelujah. Igunya bazalwane, ilamandla ongenawo kodwa amandla akubhekileyo, amandla amemva kwakho. Uthi wena egameni lika Jesu, uthi wena nina amandla obumnyama noma ningaba namandla kunami kodwa ninawo amandla kunalo omemva kwami. I have been commissioned by somebody. Igunya, it's one of the things bazalwane elahlekile. Hayi ukuthi ukuphiliswa akusekho emhlabeni, ukuphilisa amandla okuphilisa khona, kodwa kusweleka abantu abasoma ngegunya. But when HIV I command kudingeka igunya, authority. But the authority bazalwane ilawo mandla okukhuluma, okusebenza ngolimi. Lento ke sazalwa nayo bazalwane, nano lento ekunya sazalwa nayo. Izinto esazalwa nazo ngasenyameni kuke kukhulume umakhulu nje athi wena ntombi, wena ngeke uzuchada. Ivele ngashadi ngempela. No, angithi ngizangizwanga. Kukhulume nje umakhulu egcwele utshwala eswini, athi wena ngeke uchada. Kodwa manje selihlukile leli lifika noYesu, ngoba lona akuselona esizalwa nalo.
kodwa sekuyileli esiqheshulelwa lona kwi glory bese lihlala kithi.